ngokamdali yonke into ekhona uyidalela ukuthi wena emhlabeni mayikujabulise ikuphumelelise ikwenza ube right. Khona izinto abakini abangasoze bakuthemba ngazo ungakafundi ukuzilawula wena. Uzokufundisa izinto ezimbalwa engaziyo ukuthi umuke wazenza khona into eyokhanya khona. Ukhulumayo uMamntolo Mkhize. Hey ngicela injabulo. Angazi ukuthi ngingachaza ngeke phela uvulana ugcwala injabulo isuka nje kwenze njani? Ya. Angazi ngizoyichaza ngithini. Hey uyabu hey bekumfazi wesiboshwa, magodu wesiboshwa. Hayibo, imani ake nithuleni kancane. Uma uthi umfazi wesiboshwa kanjani indoda ibikubopha ekhaya ukuthi ungaphumi noma iyona ebiboshiwe bekwenzakalani? Ngiphuthume mama sengijahe kakhulu ukuthi unkosikazi omuhle kanje ngaboshwa kwenzakalani? Iyona ebiboshiwe. Manje mama mangabe iboshiwe iboshwe isikhathi esingakanani? Yaboshwa ngo-2019. Ikhani iphume namhlanje ngemisebenzi yababa. Hayibo, shaya izandla awulimizele. 2019, 2020, 21. Yo, 5 years wonke imayiphuma namhlanje. Ake nishaya izandla maningathakathi. Ngiphuthume mawami, ngiphuthume ngalendlela eyisimanga ngiyakubona uyakhala njengamanje uemotional. Kuyakhombisa ukuthi lento ibikuhlukumezekile. Since le ndoda yaboshwa, iboshwe kanjani and mangabe iphuma kanjani kwenzakalani? Boshwa kwayo yaboshwa ilamula umakhelwane elwa. Then kwaba kuboshwa kwayo ke ngilo ngiza kubaba mina la ekhaya ngifike ngo-2020 ngiloku ngikhalile baba umyeni wami waboshwa lekethu baba ayikuzolunga iziphuma i-appeal ngize kubaba baba sekuphuma i-appeal ngenze njani athi baba senze u1 no2 no3 hayi ngawenza u1 ikanti namhlanje bese high court icala ngiphume high court namhlanje. Mawami ungitshela ukuthi wena namhlanje udabula i-high court, wadabula amajaji, wadabula abashushisi, wadabula ngisho namaphoyisa impela uphumile. Udabule kwasani kuukuthi bengingaquli yena bequla amajaji. Yena useThekwini la ikhona kodwa ithe inkantolo izobhala iphepha. Ugwetshwe ngongemthetho. Shaya izandla. Yo mama ngiyakubona unenjabulo njengamanje ujabulile kakhulu. Ngiphuthume khona into okawayisho la ukuthi umprofeti wakusiza. Mhlambe ngiyazi ukuthi okunye ku confidential kodwa ngiphuthume ngokuncane ngoba kunomuntu ohlela njengamanje onalenkinga onayo. Ngifuna nje ungicobelele ukuthi umagejageja wenze njani. Uthe hlanganisa kanjani lezo zinto noma ungayimentionanga ngoba ngiyazi siphuma lapha kwi closet yakhe. Yebo. Hayi ngihambile ngakubaba wangihlanganisela ubaba. Ngakwenza ngendlela engenze ngayo kwaphuma lento engiyifunayo. Akukho okunye engizochaza noma ngaba khona onakho onenkinga nako awusondela lapha kulawa ama room lawa ya. Ngitshele nomakhelwane lo owenze lento usakhona uyaphila kwenzakalani ngayo uthe nje mase ibondoda yakhe iphuma. Usazo surpriseka akazi lutho umakhelwane ngifike ngazibekela izikhwama ngaphuma futhi ngaye esontweni akuyenzeki lutho ngilindele kusonto elizayo khona umehluko ozokwenzeka iqalile iyaqhilaza le. Uzocela ukuzobonga la kubaba magejageja kuNkosinathi wakamkhize ngihlala kwaMesenda ngaseMbala kahle engizokubonga kakhulu la bengiboshiwe mina. Okay. Ngaboshwa ngo-2019 kahle kusho ukuthi ngo-2019 ngase ngigwetshwa nje ngagwetshwa unkosikazi wami nengane zami zasala nje kabuhlungu kanjalo kodwa ke kwahamba nje isikhashana ngithe ngizwe unkosikazi wami wabe ngitshela ethi sengakhe izindlu zokuqashisa baba. Wow. Ngithi mina amandla ngako wathathaphi athi ukhona ubaba Mageja cha ngafisa ukumbona lo baba Mageja sengifisa ukuthi engathi ngambona njenga namhlanje nje since ngiyenile la ngilo ngiqalaza ngithi ngizombona. Hayibo angimboni kodwa yes uzongena khona manje mase kuya lapha kwi-appeal zakhala waphuma kuthe ngalelanga leli ngomhla ka3 November bekuyona date yokuthi kuyokhulunywa ke-appeal yami ngilindile nginovalo umincile la ngophela manje kuaphiliwe manje kushubile
angazi ukuthi kuzokwenzekani kodwa ngoba ngicela akeze nje azojika lapha phambi komyeni gijima baba ubufakazi bethathwa yimina Friday efakaza ebonga uNkulunkulu yo ngiyajabula kakhulu uyena unkosikazi wami lo ngendlela abekezele ngayo umntana omuntu ngizocela nje ukuthi engathi bonke abantu besifazane bengaba nalo luthando akanalo wow eish uyikho konke kumina ngoba konke akade kulwa ubelwela mina kutheke ngalelo langa ke lelo sebeqedile ngiyambuza kwenzekeni kanti wangaba mnandi nje moyeni kwamina sengivele sengilahlile ithemba athi baba silwinile icala ngisathemba lona leli geja elikwazi ukulima edwaleni kuvela inhlabathi ukuthi lizongiphelezela futhi kuqhubeke sikwenze lo wow ngempumelelo ngicela nje ukubonga kakhulu kodwa engikushoyo namanje ukuthi masefikile angakhohlwa ngoba ngifuna ukuhamba ngimbambisa baba siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu amen